ukhula kakulondela, uphile, uphushe, uphumelele. Kama upastor eChannel Africa. Le number-ke uyoyisensa kuphela uma uyimember ye-channel. Uma ungeyona imember, ungayisebenzisi le number. Ngiyasithoba, ngiyacela. Ungayisebenzisi. Le number-ke uyisebenzisa ukufona kuphela. Awusebenzisi WhatsApp, ngiyacela ukuthi ungawusebenzisi nawe. Uyisebenzisa from ngo-9 kuya 5 ntambama kuphela. Uma uhlulekile ukufona between 9 and 5 ungasafoni. Noma kuthiwa kuphuthuma kanjani. Akuphuthume within between 9 and 5 kuphela. Siyabonga. From Monday to Friday kuphela. Nompumelelo sithole sawubona pastor. Kusho ukuthini ukuhlaselwa zigebengu. She was being attacked by criminals. One, ngokuqondileka uma ubopha igebengu upholuma ngehlasela. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhondiswa ukuthi kumele uqaphele ngoba uzovukelwa abantu noma zigebengu ezizozama ukukuhlasela noma zikukhaphele. Wayesisho nje ingoba kunabanye abantu abayibeboniswe izinto esizazokwehla, izehlo ezisazokwehla. Yabona zingakwehli. Ephuphe bemkhuthuza kanti vele bazomkhuthuza. Yabona. NgokaJohn 15:20 khumbulani izwi enganjela lona mina ukuthi inceku ayinkulu kunenkosi yayo. Uma bengizingele mina nani bayabona izingela. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha igebengu uPaul manje ehlasela. Lolo ngabe lisho ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi ubhekelele izigadlo. Uthumela ngilwane. Ikakhulukazi uma ukuthi lezi gebengu bezokushaya wena. NgokaMathewu 24:9 lapho-ke bayakulikhaphela usizini banibonana. 3. Kuyenzeka uma uphupha igebengu ubupha olubi manje ehlasela. Elisho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi kunomthakathi ozama ukuthwebula okanye othwebula ubunhlanhla uma ukuthi lezi gebengu bezizama ukukwephuca impahla oyiphethe. Ngabe zikwephuca ifoni, ngabe zikwephuca ngabe ziphuca yona. Yabona. Siyabonga. Jeremiah 15:13 ngiyakunikela imfuyo yakho nengcebo yakho ngiyakunikela kube impango ngaphandle kwenkokhiso zonke izono zakho. Siyabonga.